Assalamu alaikum. Sanibonani ma-Afrika. Kunobaba omlungu. Angazi ukuthi uphuma kuliphi country. Lo baba wabhala incwadi bambiza uMichael Hart. Wabhala incwadi lo baba. He was a philosopher, this guy. Very, very great thinker. Very intelligent scientist. And the author, umbhali futhi enjalo. Wabhala incwadi lo baba wathi top of the 100. Allahu Akbar. Top of the 100. The most intelligent person umhlaba wonke jikelele. Guess what? Wakhetha umuntu ongafundanga, ongakaze alibeke unyawo lakhe eklasini athi mina ngizofunda. Umuntu wayengakwazi ukubhala, umuntu wayengakwazi ukufunda. Wakhetha yena what is the top of the 100. Ubani loyo? Who else can it be? Muhammad Mustafa ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Lo baba bekungasi Muslim, bear in mind. Ngitshele ngathi i-scientist, i-Illuminati, i-Satanist, umuntu okhonza uSathane. But he was a philosopher, he was a great thinker. Ukhetha Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umbeka phezulu ku top list, umbeka number 1. Allahu Akbar. Shout la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shout Allahu Akbar. Shout Subhanallah. Shout Alhamdulillah. La hawla wala quwwata illa billah. Bayambuza bathi ndoda ngendlela uhlakaniphe ngakhona besingayibhekanga kuwe lento. Awusi Muslim wena mos. Why ukhetha uMuhammad ngoba neIslam awuyifuni wena uMuhammad uyiMuslim wena ubongasi Muslim. uMuhammad uyo oweza wazotshela abantu ukuthi thina lo Sathane lo esimkhonzayo si wrong siyabheda sesihogweni. Kodwa wena ubhala incwadi umbeka number 1. Allahu Akbar, subhanallahi amma yushrikun. Awulalela impendulo. Uthi lo baba mina ngifundile, ngi-scientist, ngingumbhali, I'm a philosopher, ngiyajula ngokomqondo. Kodwa ngisona isiphukuphuku. Allahu Akbar. Angisi Muslim, kodwa I'm not a fool. Angisona isiphukuphuku ukuthi I can turn a blind with something ebona nanoma ubani. That will be an insult to my intelligence. Lokho kuyobe kuyisethuko kulokuhlakanipha kwami lokhu engikufundele okungaka engikuhambele kangaka. Uma ngabe ngingamkhetha uMuhammad sallallahu alayhi wasallam kuyobe kuyisethuko. Akekho umuntu ongenza izinto ezenziwe uMuhammad kuyoze kubhubha umhlaba in 23 years. Akekho. Uma ngabe niyamazi ngitsheleni. uMuhammad uhlanganise umhlaba jikelele. Wonke umhlaba uzwa yena ngisho engasekho. Tell me one king, tell me one president, tell me one viceroy, tell me one minister okwenzile lokho. China, ilokuzana yingisi, you name them, India, uTurkey, zonke bonke. Uma ngabe kufika isikhathi somthandazo, uma ngabe kuthiwa Allahu Akbar, uAllah uphakeme kakhulu, yonke into iyastopa, umhlaba wonke. Tell me ubani ongenza into enjalo, ubani owake wayenza. Bonke bayastopa labantu laba. uMuhammad utshele abantu ukuthi mangabe sesilapha endlini yokukhuleka akekho omkhulu kunomunye. Uyama eduze kwepresident, uyama eduze kwenkosi, uyama eduze kwamongameli. Akuna ihlalo. uAllah uye onaziyo ngani ngokokholo lwenu ukuthi wena ukangakanani ngokokholo lwakho. Bamlalelile bonke. Angeke ufike emasjid uthi uyathola kuthiwa hayi awuhlali la mawuzothandaza kuhlala umongameli, lana kuhlala inkosi, la kuhlala uviceroy, la kuhlala uminister. Azikho ihlalo. Ubani ongatshela abantu leyo nto leyo bamlalele bayenze. Intshelo yi1 manje. Bonke labantu laba mabeqala ukuthandaza bathini Allahu Akbar. Bonke baphakamisa izandla zabo bayasalutha bonke eloke engasekho uMuhammad. Ayikho into lo muntu lo ayenzile angayenzanga 100%.
ukuba ubaba wekhaya 100%, ukuba ikhomanda yempi 100%, uku-advise abantu 100%, ukudila nentandane 100%, abafelokazi 100%, yonke into yakhe u-100%. Manje mangakukhulumi lokho, that will be an insult to my intelligence. Ngibhlungu nje ngoba wayeyisatanist kodwa walibeka iqiniso. Bafowethu, there is no human being oke wahamba la emhlabeni oyofana noMuhammad sallallahu alaihi wasallam, akekho. Uthi lo baba angigcini lapho, lo muntu ephila emhlabeni umdali wamthatha wayombonisa isihogo bume ngamehlo enyama engafile engalele, wayombonisa izulu lela lithembisa abantu ngamehlo enyama engafile engalele, in couple hours of the night. Bathi bevuka abantu babe bevuka naye. Ngitshelo yedwa owake wakwenza lokho, ngitshelo yedwa owagibela lesilwane lesokuthiwa sitraveler in the speed of lightning, oyedwa omaziyo owathi ehleli wafike wathathwa in a blink of an eye wabe seJerusalem esuka eMakka esuka eSaudi Arabia. Ngitshele oyedwa omaziyo, ngizombhala naye kule ncwadi, ngizomsusa uMuhammad ngingamenzi number 1. Allahu Akbar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Thatha lento ayinabungozi, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam noma bangaze bamphike uyisithunywa sokugcina nesigcila sokugcina sika Allah subhanahu wa ta'ala. Amazwi asiya ngawo emhlabeni njengoba singabamukela abanye abazibiza ngabaprofeti emva kwakhe, uthi ana khataman nabiyyin, mina ngiyisivalo, mina ngiyisigcino sabaprofeti sezithunywa zika Allah, la nabiyya ba'di, akekho omunye umprofeti ozayo emva kwami. Kwamanye amahadithi uthini, la shari'ata ba'da shari'ati, ayisekho enye inkolo yeqiniso ezoqhamuka emvaleni wale nkolo le mina enginilethele yona enginivuselela ngayo, wala kitaba ba'da kitabi, ayisekho enye incwadi yeqiniso enizothi manifunda inilethele iqiniso njengencwadi le enginilethele yona, which is the Holy Quran. Akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.